Igama uPastor channel yeFlika okubalulekile nokufanele sicela wena ukusubscribe, ulike, ukuba imember ye-channel, ukunikela kwi-channel. Naku-ke sibheka la inamba-ke senze kuphela kusuka ngo-9 ekuseni kuya ku-5 ntambama. Uma ungumlandeli wale channel kakhulu, sibheka la, uNandipha Nkwane, ethi Nandipha Nkwane uthi mna ndaphupha ndinethwa yimvula enkulu. Yes, akabingelelanga-ke, akacelanga, kodwa-ke ukuphupha la sike sakhuluma ngemvula la, uphupha unethwa imvula enamandla, imvula enkulu. Kuyenzeka uphupha unethwa imvula encane, ishambisa imvula nani nani, yabona, uphawu oluhle, but la sikhuluma ngemvula enamandla. Number one, uma kwenzeka la uphupha unethwa, kuwuphawu olubi uma imvula inamandla, lusho isikhathi esinzima sokuhlaselwa izinkinga nezinkathazo kodwa ezendlulayo. Two, omunye angayibheka kanje, angathi-ke uma uphupha la unethwa, kuwuphawu uma unethwa imvula enamandla, lusho umzuzu omubi wosizi nezinyembezi kwabanye. Three, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha la unethwa, kube uphawu olubi uma unethwa imvula enamandla, usuku olusho ukuthi uzobhekana nezilingo nezivivinyo ezinkulu kungekudala. UJobe 37 verse 6, ngokuba-ke uthi-ke eqhweni khithika emhlabeni kanjalo nasezihlambini zemvula, yebo, ezihlambini zemvula zakhe ezinamandla. 4, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha unethwa, kube uphawu olubi uma unethwa yimvula enamandla, lungabuye lukhombe ukujeziswa nokuthululwa kolaka lukaNkulunkulu ngenxa yokuphambuka kwakho. Kusho ukuthi kungenzeka kunalokujeziswa, kunalokuthukululwa kolaka lukaNkulunkulu phezu kwakho ngenxa yokuphambuka, ngenxa yokona, ngenxa yesiphambeko. UJobe 20 verse 23, kuyakuthi lapho eyakugcwalisa isisu sakhe, uNkulunkulu aphonse kuye ukuvutha kwentukuthelo yakhe, akunise phezu kwakhe esekudleni. Number 5, omunye angabe seyibuka kanje, angathi-ke uma uphupha la unethwa, kuwuphawu olubi uma imvula inamandla, lungabe lukhombe la ukuthi ungase uthethiswe yizidalwa zakho ngoba zithukuthele. Kusho ukuthi kwabanye kuyenzeka ngesikhathi le mvula inethwa, imvula enamandla, kukhombela ukuthethiswa yilezi zidalwa zakho ngenxa yokuthi sezithukuthele, ziza kuye ngolaka, yabona. Siyabonga besibheka la uma izulu lina ngamandla likunetha. uNkulunkulu akakulonde kubusise.